Yazi sengiyayisola ngakusizelana wathole rest. Buka nje manje usuzohamba ungishiye. Well, ngizovakasha ngama weekend. Plus ngizohlala ngedwa. So nawe ungavakasha. Ngempela baby. Awuhlehle baby. Hey, Maxwell, Mabhentshisi kodwa yini? Eyeyeyeyi. Yini le? Ama-Doritos. Hey, andikade ngiwagcina uthi ngiweswa. Omohle, asamsohlala kwenye indawo. Mabhentshisi mfethu kanti yini kanti? Ubambeka nasekhaya. So, nami ngiyakubamba. Into oyenza kuyona, nami ngiyayenza kuwena. So uma ngiqabula, nawe uzomqabula? Ayizukuphela kalula kanjena nasana. Isazotholana phezulu. Manitholana uzoba ngaphezulu. Hayi bo Mampentshisi, kanti uyamfuna yini uMaxwell? Oh, angisho kanjalo mina. Yabona wena, masihlangana ngokushaya twice. Dlamini, kuyenzeka umuntu usimeqe isikhathi izinyanga ezimbili noma engakhulelwa. We Mayo, ngizokwazi kanjani mina ikhathi zabantu besifazane? Ngihlangana phi nekhathi zabantu besifazane Mayo? Cha, ngibuza phela ngoba uMakhuzwayo useke wakhulelwa. Hambuze yena phela uMakhuzwayo, hayi mina. Mayo? Mayo? Angalisebenzisi ni ijazi no M. Dlamini, i-summer time manje kuyashisa. Hey, ngisho ijazi lomkhwenyana man. Dlamini, wakwangibona kodwa mina nje namajazi. Dlamini mina anginalo ngisho ijezi leli. Yabo nje mekubanda ngifaka 3 wama-shirts. Yazi mase ngisho lento ingenza ngizwakale njengendoda eyihlathi. I need to do better this year. Mahewu, ngikhuluma ngejazi lomkhwenyana ikhondomu. Oh, nasengakhohlwa ukuthi ijazi lomkhwenyana ikhondomu. Hey Dlamini, igama lakudala kanje, igama lo scrutinize. Hey, engabe yena uscrutinize washona phi? Dlamini, uyamazi uscrutinize? We Mayo. Musa ukushintsha udaba. Ngiphendule man. Angisalisebenzisi ijazi no M. Ave kuyekwa emva kwenyanga ezintathu. 90 day rule Dlamini. Hey, akuyekwe emva kwenyanga entathu man Mahewu. Niye ukusebenzisa ijazi uma ukuthi seni ready for ingane. No, kahle kahle kufanele niqale nizishade kuqala bese kuyimaniyeke ukusebenzisa ikhondom. Wazi kanjani? Mahewu, mina I'm telling you. Mtshele Dlamini. Manake, before uDlamini angitshele, wazi kanjani wena personal? Wazi kanjani? Cause awunantombi and awukazi ushade. So wazi kanjani? Oh, niyashaya la Dlamini. Ngingashaya nami. Cha, ungashaya Bucks. Oh, hayi no. Bengidlala Dlamini. Kahle kahle ngize la bengizocela ungibolekisa. Oh, uzoyiboleka wena. Uthini wena? Eh wena fusa kumdedela. Sengimdedelile Dlamini. Dlamini mfowethu, kodwa angimqinisanga uMahewu, bengimbambile nje kuphela. Wena Dlamini usuyangiklinya nje ngathi ngibaleke nemali yesitofela. Hayi Dlamini mfowethu, hayi hayi. Hey, awusalifuni nisafa. Ngiyacela Dlamini. Hambe ngidlovu umtshela kuboleka usho ukuthi kusho mina, elami leli kuyena. Wena, nino M, buyelana ekusebenziseni ijazi. But what if usekhulelwe already? So ukusebenzisa kwami ijazi kuzofana nokuthi ngipende indle kubeni kunetha. What if ngiyayeka ukusebenzisa ijazi kanti ukhulelwe, ngivele ngomkhuleliso kwesibili. Dlamini, kuyenzeka umuntu ekhulelwe ebevele ekhulelwe? Oh, snap. Amawele akheka kanjalo. Mahewu, awukho ready ukuba ubaba wena. Hambani niye clinic niyo M, niyofuna ama pregnancy test. Khona uma ukuthi u-M ukhulelwe uzobuya uzame ukulungiselela ukuba ubaba ngoba njengamanje awukho ready wena ukuthi ungawubaba. Hey, mhlawumbe uqinisile Dlamini. Awu, hey wena uyaphi manje yena futhi ngoba usangibambele kanje. Ngiyofuna ama pregnancy test eclinic. Kodwa yini lena? And njalo mase ngifika navigate ilahle umzila. Indelengela. And njalo mase ngifika ngathi navigate ilahle umzila. Indelengela. And njalo mase ngifika ngathi navigate ilahle umzila. Beautiful. Yazi ivoice yakho ine sadness nokuhlupheka phakathi. But at the same time ine hope for a better future. Beautiful. Angazi noma uyangincoma noma uyangedelela ngoba ngizwa sadness no beautiful esecesini elilodwa. Cha, indlela ocula ngayo ama lyrics engoma nendlela oshaya ngaso isiginci. Ngathi lama movie meqala starring ihlupheka. Kunzima sizama. Size sife sihlupheka. Akuswali ke kodwa kuyinto enhle leyo. Yes. Bathi mase sishonile starring kube ingane zaso ke thola ama fruits. Ay sis, uyancoma noma uyangeyisa? Cha futhi ngiyancoma. Ohohoho. Hey, phela mina sangihlakaniphile ngaleyo ndlela. Uma ukhuluma nami ungabe ukhuluma ingwiji khwebu. Hawu, ngikhuluma ingwiji khwebu. Ngudidi igama lami. Ubhuti ngabe yinuba. Hayi mina ngumapentshisi mina. Oh ngabe uhlala ngakhona la endaweni umapentshisi? Ay sis, uyangishayela yini? Cause indlela ingxoxo yethu ihamba ngayo ungathi ngiyasheleka. Cha Nkosi yami angikusheli. I just love your music and I'm just trying to get to know this talented gentleman that you are. Awu ngafa uyangishela wena. Hayi okay ke mapentshisi. Hayi bo lo sis ungidida. Awusho Dlamini. Emva kokuzwa kahle into engehlela. Ngitshene iqiniso. Mawucabanga ngabe ngifuna lentombazana? Hayi mabhejisi. Kuyadependa mfowethu. Ibinjani ntombazana? Ibiyinhle noma bekuwumuntu nje? Hayi intombazane ibiyinhle Dlamini. Hayi ke akwazi ke mabhejisi ukuthi bekufensa. Phela namabhejisi yazi type yakho. Umandla la ku auntie. Ukuma auntie iza level. Mhlawumbe intombazane nje ibifriendly. Hayi kodwa Dlamini angiyithandi ke ukuthi type yami o-auntie. Mama ana mabhejisi. Wakwabani wena nentombi encane kunawe? Akulungile asiyeke Dlamini mfethu. Hey ngiyadlala bantu mabhejisi. Kujwayelekile vele ukuthi amantombazana amahle athanda abafana abathetshwe abaphuma eceleni. Oh, njengawe nomakhuzwayo. Mabhejisi. Yini le? Ah, uyisandla Dlamini lesi. Uma ngisibeka ebusweni bakho ngesankahla kuzoba yini? Impama. Dlamini awusho ibheke kule nkulumo yakho. Awu Dlamini mfethu ngiyadlala. Hayi. Awuthi ngihambe ngiyoceda kwamgubo na usuphila isikole. Usakhamba. Ubuye late socula. Ah, okay, sha. Babe, vuka sihambe siye eklinikhi siyotest ukuthi awukho yini pregnant. Wemahewu, uma ufuna ukuya eklinikhi, hamba. Ngilele mina. Ngingena night shift. But what if you are really pregnant? Then I'm really pregnant. Kuzoshintshani lokho? Kuzoshintsha izinto eziningi em. Mahewu, ake sithi ke ngikhulelwe ngempela. Uzokwenza njani? Well, I'll prepare myself. Mhlambe ngiyithathe serious nalento yami yokufuna umsebenzi. Oh. So, awuyithathi serious okwamanje. Hey. Ayibekekanga kahle ngendlela leyo. But vuka em. Mahewu, omunye wethu kufanele avuke ahamba emsebenzini ebusuku ukuze kukwazi ukuthi kudliwe la endlini. Ngicela ungiyeke ngilale. Mawufuna ukuya eklinikhi hamba. Muca. Ngicabanga engase kuthiwe ngithatha iphenti lakho ngiya nalo eklinikhi bengakwazi ukulithesta ukubona ukuthi alikaze ligqokwe yini umuntu okhulelwe. Okay, it's fine. Ngizohamba ngiyothenga ama-pregnancy test. Bengisacela ungiboleke imali yokuthenga i-pregnancy test. Okay, fine. Ngizoyizamela mina. Hawu, peaches and cream. Awu, Tito Mboy, sha sha. Ufunani la? Ngizohlala la kwesikhashana. Hayibo, welcome Mukhasa Sukasa. Hawu, ngoba kuthiwa nje semapentshisini complex. Kanti kusho wena. Hey ngqondo baby girl. Baby girl. Tito, usho kwani ukuthi baby girl? Emlisa awukahle please. Peaches, ungakephi umpompi? Ungale mochiya ngehla. Okay. Mlisa behave please. Yo. Usuphitshisi manje wena Didi. Awu, kodwa mfethu inhlamba zingaka, uswazi ukhetha ungibiza ngomdidi. Ufuna ukubizwa ngani wena ngomufi? Hayi, ulungile udidi mfowethu. Lalela mfowethu, ngiyaxolisa. Bengazi intombi yakho le ngiyathembisa ngizoyiyeka. Akuyona ntombi yami le. Ingane yasekhaya. And mapetshisi. Uma ngike ngezwa kuthiwa khona umzamo ozamayo. Ho ho ho. Usufile yimini uyazi? Yazi mjomba mfethu sekuphele inyanga ezimbili engeye esikhathini. Eyesithathu le esiyongena kuyona manje. Bengicela ungiboleke imali ngizokwazi ukuthenga i-pregnancy test ukuze ngizoba nesiqiniseko sokuthi ukhulelwe noma akakhulelwe yini. Mani. Eyesibili noma eyesithathu lenyanga le eqiwe isikhathi. Eyesibili, eyesithathu le esiyongena kuyona manje. Uthini na ayikazi imenzakalele lento before? Cha, uthi ayikazi imenzakalele. Hey mfethu, ngisenkingeni. So bathini ku Google mawubheka khona? uGoogle uthi kuyenzeka umuntu kube ukuthi akakhulelwe, but ukuze ube safe kumele uthenge i-pregnancy test. Yenze mfana. Manje uzongiboleka imali yokuthenga i-pregnancy test? Ayi, anginayo imali mina my bra. Hawu, lo mshida. Mfethu why ungiyekela ngixoxe sonke isitori sami uzwenze nama follow up questions ekubeni ungeke uze unginikeze imali? One. Angishongo ukuthi ngizokuboleka imali mina. Two. Angishongo ukuthi ngizokuboleka imali mina. Three. Angikucelanga ukuthi ungixoxele izitori zakho, wena oze kumina wathi ungixoxele izitori zakho. But ngiqale ngathi ngicela ungiboleka imali kuqala before ngokudlalele sonke isitori sami. Mana ke. Bengikucelile ukuthi ungidlalele sonke isitori sakho. Cha, but bekumele ungivimbe from ekuqaleni if wazi ukuthi ngeke uze unginikeze imali. Buka nje manje sengidlale sonke isitori sami for nothing. Engikuthandayo angikusukelanga, ngikucelanga wena oze kumina uzongixoxela indaba zakho. Cha vele uyeke mani. Awu, ngiyaxolisa mjomba mfethu. Fusek wena son. Awu mjomba mfethu, why bungasho ukuthi ufast kanje? Benge ngikweyise mfethu, ngiyaxolisa. Ngiyabuya ngisacheck ibhodi yezwa. Ah, okay. Hayi mina kodwa ngiya-understand ukuthi ufila kanjani. Ngingasho lutho ngisho kutheni? Sengikakazelwani kanje? Ubuso bakho nje buyangicika. Ah okay. Ongcono ke bheka phansi ungangibuki. Wenzani? Ungitshela ukuthi ngenzeni? Hayi. Alright, ishuthi mina ozobuka le. Mfowethu mina ngiyayithanda ingane yakini. Ayitiki futhi nayo iyangithanda. Hayibo, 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 hayibo mani. Imina lengane ekuthandayo. Hayibo lo baba. Baba, kodwa uyazibona ukuthi ungakanani? Uyangibona mina ngingakanani? Yazi mina ngithi siyazwana ngoba nakho ngifuna ukuthi ungifundise isiginci. Hayibo lo baba. Yazi bengithi sine connection mina Tito. Connection. Uyangibona kahle kodwa mina. Uyazibona wena. Hey bhuti ngicela ungiboleke ifoni yakho. Ngicela nje uyifake ku camera selfie mode. Mi. Zibuke. Hayi, ngiyazazi. It's fine. Hey. Ingane yasekhaya ithi zibuke wena uyanqaba. Uma ubukayo ungajola nami wena. Oh hayi. Ngiyaxolisa. Ngicabanga ukuthi mina ogijime phambili. Hey, ifoni yami wena sixavathi. Ay, bhuti. Babe. Vuka uchame nayi pregnancy test. Mayo, uyithathe phi imali yalama test? Awenzanga nje ikweletu Mayo. Cha, ngiyinikeze uDlamini. Vuka babe. Ubungeke kusangilinda ngize ngivukele ukuya emsebenzini. No, woza em. Ithini baby? Positive. Mana mahewu ngiqede. Oh, okay. Isithini manje? Ey mahewu awume mani. Awu Emma nawe chama mani. Ngizoyeka phela. Oh, sengithule. Mi, angikhulelwe. Oh, okay. But yazi kuthiwa i-pregnancy test ayikho 100% ngoba vele usuvukile asambe seklinikhi. Wemahewu, awume ngempela ke manje. Yazi kade ngibuka ama-price ezinto zey'ngane and fanele sazi early khona sizokwazi ukuseva kahle if iyeza. Wemahewu, uzoseyivani wena? Uzoseyiva le walk yakho yetata? Iyona nto ozoyiseyiva leyo, sikwazi ukukhulisa ingane ngayo, he? Mahewu, ngiyeke ngilale. Ngiyavuka in 2 hours. Kumele ngihambe ngemsebenzini, ngiyosebenzela wena nengane if iza. Oh, sekukhulunywa nami kanje manje ngoba nakho ngingasebenzi. Khulunywa nawe kanjena ngoba uzicabangela wedwa. Awungicabangeli wena. You know I did what I did because umlisi bezokubulala ngithi. Yeah, but still kufike kabuhlungu. But I didn't lie. Asijoli mina nawe. Angithi Yeah, kodwa ngiyafuna. Ufunani mapentshisi? Uyazi nawe. Angazi mapentshisi. Okay. Lethi number yakho khani ngizokutshela ku WhatsApp ukuthi ngifunani. Okay, let's phone. Ngizokubona ke. Hey wena. Kwenze njani? Wasineka wedwa nje la emva kwendlu kwenje file. Kwenze njani? Subuyele kwibhenzini yini? Hayi bo, usana 3 years mina ngayezi leyo nto leyo. Hey. Unganginyoseli izwi mina. Okay, ngiyaxolisa. Kodwa mina sengina 3 years ngingasayenzi leyo nto. Azwangithwesa umzimba lo umlisa. Ngikuthengele ubhiya. Nangomiwe. Hayi ke, ngizonika uBucks. Angishongo ukuthi ubhiya ngeke ngiphinde ngiwuthinte. Beka phansi ubhiya. Mahewu, ngiyaxolisa indlela engikhulume ngayo nawe. Bengiyi-wrong. No, okay. And ngingenile kuma-period. So, angikhulelwe. Oh, okay. Ngisayochama. Mahewu, ngiyazi ukuthi ubuyifuna le ngane. Kodwa-ke ayikho. Sorry. Okay, fine. Sacela ubhiya. So, Mahewu, ufuna ingane? Ngikutshene nje iqiniso okwamanje cha. Yabo ngoba kade ngiphumile bengiyodansa emnyango ngicelebrate. Ngikubonile. La kade udansela khona kuyabonakala mawulala. Oh. Ngikwenzela isibindi. Oh baby man, yes. Hey, mntaka malume. Ngithi angizoxolisa indlela enginiphathe ngayo nino Maxwell. Ngithi nje sorry. Awu, kwakusha-ke lokho. Yini lesi wenze wamthanda uMaxwell as my boyfriend? Hayi, cha. Kanti ke namanje angimthandi sisi uMaxwell. Namanje ngicabanga ukuthi isidididi sesishaxavu esingadeserve ukuthi sithandane nawe mntaka malume. Awu. Hayi. Hayi ngoba ngikweyisa Maxwell. But kuzwakala ungathi uyangeyisa nje mfethu. No, indlela engifila ngayo le ngawe. But umntaka malume ekuthanda. Ayikho into esizoyenza. Ey, ngiyabonga mampentshisi. Yize ingaqondakala into yakho. Kodwa ngiyabonga kuba usuzosiyeka. Hayi impela. Sibonge sibali. Sesizoba nephisinyana manje. Angufuni noyezwa. Mangafica wena nofish inikwelisa. Ngafike ngikhipha ufish. Cela ungidedele isandla. Njalo masangifika navike tilahlumzi.